Salani seningibethela nami kungifanele okwemvana engenabani engenasono ezayo ezabantu. Iningi labo lisuka kwisizukulwane sabonayo ensimini. Owesifazane wathi inyoka yathi owesifazane. Mina ngizophika ngobani ngoba esami isizukulwane siyeza ngiyahlabelela ngisukume ngihlale phansi ngilindile siyeza. Vele siyeza ubani ongazi ngohlala ngidla izinyoni zabantu abami. Ngithumele ngicibuke ngaphansi komthunzi ngimamatheke ofikayo othi bonile ngithi salani seningibethela nami kungifanele. Iwashi bengaliphethe isikhathi angisibonanga bazi kangcono bathe siyahamba uthi liqondene nenombolo engabo lifishane likuphi ngoba olude anginandaba nalo. Liya ngokugamanxa ihora ngidlinza nemicabango ngicabanga izona engazenza ngilwela amaphupha angafezekanga. Zasala zaqhubeka zaba ziningi zangabaleka zamaphupha angafezekanga. Kwabo ngaphansi nongaphezulu befele zabo ngasinda amaphupha engafezekanga. Kanti ziyofezeka nini? Ngiyabuza ziyofezeka nini? Bayekeni abazukulu ofikayo othi bonile ngothi salani seningibethela nami kungifanele. Kukangaki bekhuzwa bengalaleli bephikelela bedlinza ngemicabango. Kukangaki bengalaleli kubikezela okukhulu okuzayo ngoNoah. Kukangaki bengamlaleli bebhujiswa ngamanzi bengezwani. Ngilungiselele nowami umjiva ngiphume nowami umfaniswano ngiyozinikela ngijikeleza insika nabajikelezayo ngishaya ihlombe nabalishayayo abakhalayo ngiyobesula lezo nyembezi zeminyaka zamaphupha angafezekanga. Umthwalo usobhokweni bazohamba amabanga beyobonga ukubethelwa kwemvana ofikayo othi bonile ngothi uJesu sebethelwe ngakho zonke izono zesuliwe.